olubi ingoba umoya kaShembe awukho kuwe, ingoba umoya kaJesu awuphili ngaphakathi kuwe. Ake kuyibone le fomu yaso. Uma ukholwa usendlini esonto, ayikho into ebaluleke njengokuthi ube nothando. Ube nothando, ungakhethi abantu. Thande nje nombala. Uthando kube yinto esenhlizweni yakho. Ngoba uNkulunkulu unjani? uNkulunkulu uluthando lwesimkhonza. Bayikhona ungenalo uthando. Okwesibili, ayikho into eyinkinga njengomuntu osekukholweni, osendleleni kaNkulunkulu, ongenawo umusa. Ngoba uNkulunkulu uwumusa. Ayikho into ebaluleke njengomusa kumuntu nje okhona ophilayo emhlabeni. Ngabe uyakholwa, ngabe kawukholwa, ayikho into ebaluleke njengokuthi ube nomusa. Ube nomusa nje, ungeneke nje umzalwane, ungeneke nje. Kuthiwa umfoka sibanibani, inkolo yamzuza. Yini na unomusa. Amen. Okwesithathu, ayikho into embi njengomuntu okholwayo onenzondo. Khona umuntu okade ekholwa azonda umuntu engakaze amenze lutho. Ayikho into eyinkinga njengalo, ngoba mawenza lonto usuke uzenze isigqila. Ngoba uma uzonda umuntu engakaze akwenze lutho olubi, uNkulunkulu usebenza ngesizathu. Uyathi mayesebheka ngoba uma wenza into noma ngabe yini ihlala enhlizweni. Igcekeke lokudlalela uNkulunkulu mayefika kumuntu inhliziyo. uNkulunkulu ngabe kungathiwa uthandaze wacelani kuye. Mayeseletha leyo nto uqala ohlola inhliziyo kuqala ukuthi lento obuyicela kuye ikhona nenhlizweni yakho. Lento obuyicela kuye njengoba uyicelile ufanele ukuthi akunike, noma mayekunika uzokwazi ukuqhoshela abanye abantu ngayo. Ziningi izinto esicela ukuShembe angasiniki ngesimanga sokuthi ubone inhliziyo zethu, mayesekunikile lento uzokwazi ukubulala abanye abantu ngayo. Ayikho into enzima njengekholwa enenzondo. 4, ayikho into eyinkinga njengomuntu onegugu wamona ngo2010 2025 namanje akakakuthetheleli. Kodwa ukwazi ukungena endlini yesonto athandaze. Ngoba esontweni akekho umuntu othi mayekholwa abe nesonto lakhe yedwa. Esontweni la kuhlangana khona abantu. Awukuhlangane nalomuntu ke owabona ngo2010. Usuzothandaza kanjani? Uzokholwa kanjani? Iqubu. Okwesihlanu okungokugcina. Kunzima ke lokho. Kodwa nako kuyamphoqa umuntu okholwayo ukuthi abe nako akwenze ukuthethelela. Thethelela. Umuntu umthethelele Nkosi uthini isifundisa ukuthi umuntu ubomthethelela engayicelanga intethelelo. Umuntu athe konile nje uthi hayi noma ungayanga kuye, mawuzinhliziyo ayikuvumeli noma ungaya kuye uthi sibanibani ngiyacela mfowethu ukuthi lento wayenza kumina embi ngicela ukukuthethelela. Lokho kukwenza ukuthi uhlale usmart. Kuze kubuza abantu hawu ngoba abantu bamkhuluma kabi. Yini boss banibani ahlale ngaso sonke isikhathi esmart? Yini uzikhokhela wena ngaphambi ukhokhelwe umphathi wakho kuphethe esontweni. Abantu abafuna ukuyikhokhela bona ngoba ithi inkosi langu ungakwenza konke, unganqoba zonke izinto emhlabeni. Kodwa mawusahlulwa ukunqoba inhliziyo yakho ukwenza. Mawusahlulwa nje ukunqoba inhliziyo yakho awukwenzi lutho, usabhekene nenkinga enkulu. Safuna wena ukulwe ulwimpi uwedwa endlini, ulwe nenhliziyo yakho ukuthi inhliziyo yami ehla. Nkosi usise enikuzwile.